Bazalwane, siyaqhubeka siyafunda ngesihloko esasifunde ngaso kwisifundo besidinga ukuba naso lapho sifunda khona nge-worship, ngokukhuleka kuNkulunkulu. Sifunda khona nge-worship. Now asiyeni kwincwadi Mark chapter 7. Just i-recap emfishane siyaqhubeka namhlanje. But ngifuna nje siye Mark chapter 7 sizothola i-recap. Sikhumbule ukuthi yize siqala kuMark ukufunda manje, but incwadi esihamba ngayo incwadi yani yesambulo. Kusambulo chapter 14 verse 6 no-7, kakhulukazi verse 7 siyathola lapha kunomyalezo ohamba umhlaba wonke utshena abantu ukuthi mabemesabe uNkulunkulu, bamnikeze inkazimulo, bakhuleke kuye ngokuba ihora lokwahlulelwa kwakhe senjani selifikile. So namhlanje sifunda ngokukhuleka kuNkulunkulu ngoba baningi abantu abathi bayakhuleka kuNkulunkulu. But uNkulunkulu mayibuka yena esezulwini emhlabeni ubona kungakhulekwa kuye, yingakho ehambisa umyalezo ewugcwalise usakaza umhlaba wonke ukuthi makukhulekwe kuye odale izulu nomhlaba, nolwandle nemithombo yamanzi. Ake sifundeni-ke manje kwincwadi kaMark chapter 7 just for recap. Mark chapter 7 tuqala verse 7. AbaFarisi nababhali basolwa ngezimiso zabo, kodwa bangikhoza ngeze befundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Verse 8, niyeka umyalo kaNkulunkulu nibambe isiko labantu. Verse 9, wayesethi kubo, yebo, nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuba nigcine isiko lenu. 10. Amen. So la bazalwane into esiyitholayo uJesu ekhuluma nabaFarisi uthi bamkhonza ngeze. Number 1, why leli verse belibalulekile kithi ngesikhathi sifunda? It's because besifunda ngokukhonza noba ngokukhuleka kweqiniso. Siyakhumbula bazalwane, ngoba uJesu uyahlukanisa kwincwadi kaJohn 4 verse 23 uthi kukhona ukukhuleka kweqiniso, and if khona ukukhuleka kweqiniso sathola ukuthi khona futhi nokukhuleka kwani kwamanga. So sathola eBhayibhelini ukuthi ukukhuleka kweqiniso yilapho abantu bekhuleka kuNkulunkulu ngomoya, ngenhliziyo zabo, nangeqiniso, ngezwi lakhe. La bantu kumkhonza kwabo uNkulunkulu bamkhonza ngendlela uNkulunkulu athe ufisa ukukhonzwa ngayo, futhi bamkhonza ngenhliziyo, ngokusuka enhliziyweni yabo bayamthanda uNkulunkulu. Nako ukukhonza noma ukukhuleka kweqiniso. Now okwamanga sathi asibuke ukuthi yini. Sathola ukuthi okwamanga yilokukhonza othi ukwenza kodwa uNkulunkulu yena uthi awenzi lutho. Kulokukhonza kweKhayini. uKhayini wayikhonza naye, weza nomnikelo nomhlabelo. But lithi izwi uNkulunkulu uKhayini ukuhlaba kwakhe noma ukukhonza kwakhe kwakuyize, ngoba uNkulunkulu akawuhloniphanga umnikelo kaKhayini. Na uJesu uyakhuluma la nabaFarisi uthi leyanto eyayisenzeka kuKhayini ukuthi athi ekhonza kodwa ukukhonza kwakhe kungamukeleki ayigcinanga ngalesa sikhathi sikaKhayini. Nanamhlanje uyasho uJesu ekhuluma nabo ukuthi nanamhlanje nani ningikhonza ngeze ngoba nisondela kimi ngendebe zomlomo ukuthi inhliziyo zenu zikude kunami. Then aqhubeke uJesu athi nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuze nigcine isiko labantu. Verse 8 lowo. Nakuverse 9 uphinda the same thing. Yazi into uJesu mayiphinda kumavesi elandelana ubokwathi ubalulekile. Athi yebo iqiniso nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuze nigcine isiko lenu. So siyabuka bazalwane ukuthi ukukhonza kwamanga yile nhlobo yokukhonza okugcina isiko, hayi okuhamba ngomyalo kaNkulunkulu. But ukukhonza kweqiniso ukuhamba ngomyalo kaNkulunkulu, ungenamsebenzi ukuthi isiko lithini. Into ebalulekile kuwe, into ene-weight kuwe njengomntwana kaNkulunkulu, yinto ekhulunywe nguNkulunkulu, hayi into ekhulunywe ngumuntu.
Wamakhulunywa la ngesiko labantu, usiko labantu. Into ekhulunywa ngabantu, into ebekwe ngabantu, into ekuvunyelwene ngayo ngabantu, into ejwayelwe ukwenziwa ngabantu. Kodwa ayiveli kuNkulunkulu, ayikho semthethweni kaNkulunkulu. So bazalwane, namhlanje uNkulunkulu uzosifundisa. Namhlanje into esizofunda ngayo amasiko amabili uSathane awasebenzisayo umhlaba wonke jikelele ukuthi enze abantu baduke noma baqhele ekukhonzeni kweqiniso, bagcine belandela ukukhonza okufana nokaKhayini, naye owaya kuNkulunkulu ethi uyokhonza. And lithi iBhayibheli bazalwane, uKhayini uqeda kunikela umnikelo wakhe, uNkulunkulu wabese engawuhloniphi umnikelo wakhe. Lithi iBhayibheli uKhayini wathukuthela. Ubani ongangitshela ukuthi mhlambe yini eyenza ukuthi uKhayini athukuthele? Njengoba lithi iBhayibheli wathukuthela uKhayini, ubuso bakhe basangana. Lisho kanjalo iBhayibheli, Genesis chapter 4. Ubani mhlambe bazalwane, ake sizame nje siqagele. Even if ke akubhalwanga ukuthi yini imenza athukuthele, but siqagele. Ubani ongangitshela ukuthi masicabanga ucabanga yini eyenza ukuthi uKhayini athukuthele ngesikhathi umhlatshelo wakhe noma ukukhuleka kwakhe kungamukelekanga uNkulunkulu. Cela si-unmute bazalwane sizame nje. Usho ukuthi uma ngicabanga mhlasimpe ngoba naye wayesenzile i-effort yokuthi akhonze. Manje usebona ukuthi hawu lento yami kanti isithathwa njengento engekho kanjani. Yebo. So ucasula ukuthi wayenzile i-effort yakhe yokuthini yokukhonza. Ubani omunye futhi angazama? Iqiniso lelo nami ngicabanga kanjalo. Ubani omunye futhi angazama? Khona nje iphathi encane engiyifisayo ukuyizwa. Angazi zelana. Mhlawumbe nomona phela ukuthi usekwamukelwe okwabo yena okwakhe akusamukelwanga. Yebo, nomona futhi, yebo, that's definitely true. Okunye nje okusimple okuhambelana nalokho bekushiwo ngisiNonhlanhla ukuthi uKhayini isizathu sokuthi athukuthele ingoba ebelindele vele ukuthi naye ukukhuleka kwakhe kuzokwamukeleka. Sayizwa lento bazalwane, ebengeke athukuthele if ebekwenzeka vele into ayilindele ukuthi ayivele ngeke ngamukela uNkulunkulu, vele lento engiyenzayo vele yaphela. Cha, wayengenawo lo mqondo. Ulindele ukuthi njengobenza lokhu naye vele uNkulunkulu uzokwamukela lokho akwenzayo. Manje uyamangala ukuthi hawu, njengoba ngithi mina ngizokwamukeleka, ngizokhonza la ukuthi ngihlile ekhaya, but uNkulunkulu akamukeli lokukhuleka kwami. So ngisho ukuthi bazalwane, kuningi mhlambe esingakwenza silindele ukuthi kuzokwamukeleka kuNkulunkulu, kodwa ngenxa yokuthi kuyisiko labantu, akuyona intando kaNkulunkulu, akuwona umyalo kaNkulunkulu, kungamukeleki kuNkulunkulu. Senze leyo nto, senze okucabangwa yithina esikhundleni sokukhulunywa nguNkulunkulu. Kugcine kube inkinga bazalwane phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Nawo asibuke la masiko amabili. Isiko lokuqala bazalwane engizokhuluma ngalo yisiko nje lethu singabantu, isiko lesintu. Isiko lesintu bazalwane liyamqhelisa umuntu uNkulunkulu. Now isiko lesintu, ifoundation yalo esikhathini esiningi isiko lesintu, foundation yalo yile nkolelo yokuthi umuntu mayifile akafi fi. Sezwe lento bazalwane, le nkohliso le yaqala ke e-Eden ngesikhathi inyoka ikhuluma nowesifazane ithi awuyikufa ukufa, awuyikufa kwangempela. Le nkolelo le ukuthi hayi cha, kufa umzimba umphefumulo awuphi, umuntu eqhubeke ephila nobe efile. Ngiyafisa ukuthi inkohliso leyo bazalwane, ngisho noma ingashiwa amakhehla amangakanani, kodwa sizobona la ukuthi umdala wezinsuku uthi inkohliso leyo. Now isisekelo samasiko wesiZulu noma ewesintu namasiko
ngizothi namasiko abangesi ngoba bakhona nabantu abelungu ebenza amasiko kodwa angafani nala wethu kodwa nawo amasiko ancike kule nkolelo esikhuluma ngayo ukuthi umuntu akafi ukufa. Bese le nkohliso yokuthi umuntu akafi ukufa ayigcini lapho kubantu kumasiko wesintu, kodwa iyangena ngisho emabandleni. Le nkolelo yokuthi umuntu mayefa akafanga ushintshe nje ilocation, usukela emhlabeni wayezulwini urelocate akafanga. Leyo nkolelo leyo nayo ivula umnyango ukuthi uSathane angene akhohlise abantu baNkulunkulu, ngoba ngenxa yaleyo nkolelo umuntu uyazibuza athi awu, umuntu wakithi mawukuthi vele seyirelocate usezulwini, usendaweni engcono, seyibona ngeso elikhanyayo, seyibona nje zonke lezi ezigcwele ukukhulunywa. Yini ezongivimba ukuthi ngikhulume naye? You know bazalwane, ayikho into painful njenge-death. Ayikho i-loss ebuhlungu njenge-loss yokufelwa umuntu omthandayo. Ayikho i-loss othi mo-experience-ile ofisa ukuyi-reversa njenge-loss yokufelwa ngumuntu omthandayo. Now uthe uSathane ibuka le nto abantu vele ngezinye izikhathi uma beshonelwe baba in denial, wabanikeza inkohliso ezobenza ukuthi bazizwe kamnandi enhliziyweni ukuthi cha, ubaba kashonile, umama kashonile, barelocate. Ngisengakhuluma nabo bayangizwa athi umuntu mayemkhuphile athi yabona sibane sixhumana kube mnandi, igcina ivaleka leya nto ukuthi bakithi ubaba ungishilo usesekhona. Bantu bazalwane, ivalwa inkohliso, ivalwa inkohliso. Uswidi omnandi kodwa obulalayo, uswidi omnandi uma umnambithi kodwa uswidi obulalayo, ngoba uyamqhelanisa umuntu noNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane. So le nkohliso le ngisho emabandleni yokuthi umuntu mayishonile uya kephi? Ezulwini. Seyenze ukuthi kwezinye izindawo kwamanye amabandla kuyakhulunywa nabantu abangasekho, kuyakhulunywa nama-saints. Sayizwa leyo nto, ngoba vele phela hayi ukuthi abekho barelocate. Ngezinye izikhathi futhi bamane bethunywa uNkulunkulu beze la emhlabeni bezokwenza lokhu nalokhu nalokhu. Ake sifundeni izwi ukuthi lithini bazalwane ngale nkohliso le noba ngaleli siko, ngoba isiko leli noma ngizothi isisekelo sesiko lesi sokuthi umuntu mayishonile akashonanga, mayishonile akalalanga, ukhona uhleli. Asilincwadi kaJeremiah 17 verse 5. Jeremiah 17 verse 5. Okay. Isono sakwaJuda. Usho kanje uJehova uthi, uqalekisiwe umuntu othemba kubantu, ayenze inyama ibe yingalo yakhe, inhliziyo yakhe isuka kuJehova. Elesibambe lapho. Now lithi iBhayibheli uqalekisiwe umuntu othembela kumuntu noma kubantu, abese enze ingalo yenyama, ayesenza inyama ukuthi ibe ingalo yakhe, ngamanye amanzi ancike kumuntu wenyama, athembele kumandla omuntu. Now uNkulunkulu uyasitshela kuverse 5 ukuthi yini umphumelo wokuthembela kumuntu. What is the result of trusting in man and making flesh your arm? Uyachaza uNkulunkulu la uthi inhliziyo yalowo muntu iyasuka kuJehova. Senzele abantu bazalwane, onhliziyo yakhe isuke kuJehova. So mawuthembele kumuntu, inhliziyo yakho vele yenze njani? Iyasuka kuJehova. Na uSathane bazalwane ususile izinhliziyo zabantu, kakhulukazi abantu abamnyama kuNkulunkulu, ngokuthi abenze ukuthi bathembele kubantu,
kodwa ubenza ukuthi bathembele kubantu abangasekhoyo. Siyezwana bazalwane? Inkolo yokuthembela kubantu abangasekho noma ubabiza ngani, noma ungathi ngabakithi, noma ungathi abadala, noma ungathi amadlozi, leyo nkolelo leyo umuntu oneqiniso mayekuthi iyayenza uzovuma ukuthi cha le nkolelo vele iyayiqhelisa inhliziyo yomuntu kuNkulunkulu, ngoba uye uthembele manje kulabantu angisho. Makunento oyidingayo ukhala kwabadala, makunento engalunganga ukhala kwabadala, konke lokho. Now lento yenza ukuthi inhliziyo yomuntu iqhele kuNkulunkulu, iqhele kuNkulunkulu. Umuntu acele kulabantu ekuthiwa abasekho, kodwa futhi bakhona bengasekho. Yinto nje engazwakali. Asizweni ukuthi uNkulunkulu uthini ezwini lakhe bazalwane. Asizweni ukuthi uNkulunkulu uthini, ukuthi asicele kubani. Jeremiah, asingayi kuJeremiah, Isaiah. Siyemuva nje kaJeremiah ya ku-Isaiah manje. Isaiah chapter 8. Isaiah chapter 8 ngikuthanda ngesiZulu. So uNkulunkulu uthi uqalekisiwe umuntu othembela kumuntu, owenza inyama ingalo yakhe nenhliziyo yakhe isuke kuNkulunkulu. Now ngithi ke mina ngaleli vesi, ngisho noma lowo muntu umuntu ofile, akumele ngabe uyamthemba, akumele ngabe uyamcela lutho, akumele ngabe uyadependa kuye. Kodwa sizweni la Isaiah chapter 8 verse 19 no 20. Isiprofethi ngokwahlulelwa ku-Israyeli. Lapho bethi kini, funani kwaba namadlozi nakubathakathi, ababetha imiluzi, banyenyeze, pho abantu abayokufuna uNkulunkulu wabo yini? Kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na? Emthethweni-ke nasebufakazini, impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Siyayizwa leyo nto bazalwane. iBhayibheli lana lithi makunomuntu othi funani kwaba namadlozi nakubathakathi, ababetha imiluzi, konke lokho. uNkulunkulu uyabuza umbuzo uthi, hawu, uyiwe kwabafileyo ngabantu abaphilayo na? Uthi abantu abayi yini ukufuna kuNkulunkulu wabo na? And then agcine uNkulunkulu kuverse 20 ngezwi elithi, yabona-ke lento abayikhulumayo ayinakho ukusa. Moyiqhathanisa nomthetho nobufakazi, iBhayibheli lelo, ukuthi ayinakho ukusa. Ngamanye amazwi ayihlakaniphile, ayiwenzi umqondo ukuthi abaphilayo bayofuna kwabafileyo, bayobuza kubo izinto, bayacela kubo usizo, kodwa bebengcwatshwa yibo khona manje. Lo muntu bengakwazi ukuyifaka emgodini, bengakwazi ukuyigubhela umgodi, bengakwazi ukuyirepa ngendwangu, bengakwazi ukuzenzela lutho. Ngisho noma kuthiwa ushonele le, baye baphatha abantu baphatha iy'nduku, baphatha iy'hlahla, bathi bayamlanda, akakwazi ukuyibuyela, kuthi uyatholakala na-ke esehlise enyuka lapha ngoba washayisa imoto lapha. Kodwa manje lo muntu akakwazi ukuthola ngisho indlela egodukayo, manje sekuyocelwa kuye. uNkulunkulu leyo nto ayinakho ukusa, ayinako ukusa. Nabazalwane, nayo into engihlele ngiyibuza abantu, engizoke ngiyibuze namanje. Wonke umuntu uyazi ukuthi umdali uNkulunkulu, ngisho nabantu abakhonza idlozi bayazi ukuthi umdali ubani? uNkulunkulu. Yingakho esikhathini esiningi nasey'nkonzweni eziningi kuqutshwa umuntu uyokhonza uNkulunkulu aphinde futhi athi hayi kodwa phela angibalahlanga abakithi. uNkulunkulu kodwa nabakithi angibalahlanga. And bazalwane, le nto le ize yangena ngisho nasebandleni, yangena bazalwane, yawisa abantu abaningi. Inkohliso nje, ubula. Now nani ngihlele ngiyibuza ngithi uNkulunkulu bazalwane wadala, siyakwazi lokho, wadala umuntu ophilayo. Now wonke umuntu onolwazi, ngisho noma ulwazi oluncane nje ngendaba yamadlozi, uzokwazi ukuthi ukuze kube khona idlozi
kumele kube khona umuntu ofayo. Awukwazi ukuba idlozi ungafile. Kumele uba idlozi kukhuleke kuwe uhlatshelwe mase ukuthi njani ufile. Sayizwe leyo nto? Ngisho noma ngaba ugogo oneminyaka ewu-120 kodwa mawusaphila ingane encane mhlawumbe umzukulu kamzukulu wakho uzothi esashona mhlawumbe ashone neminyaka ewu-2 nje kuphela. Mase ishonile umdala unjalo uzoba idlozi lakho. Uzobe ucela kuye ubuze kuye konke lokho. Ubudlozi nje busenza kanjalo. Ungena ebudlozini ngokuthi wenze njani ushone. Ukuze kube khona idlozi lecela kulo kumele kube khona ukufa. Now ngesikhathi uNkulunkulu edala bazalwane abantu bokuqala la emhlabeni wadala abantu abaphilayo kabadalanga abantu abafileyo. Laliphi idlozi? Ngihlele ngibabuza abantu la mangijumayela ngivangela and bahleli bengiphendula nabo. Yazi bazalwane indaba idlozi kukhulu ngoba umuntu ophendula into kodwa enze into ephikisanayo nale mpendulo yakhe. Bangiphendule bathi hayi vele ngesikhathi uNkulunkulu edala kusaphila wonke umuntu idlozi lalingekho. Ngibuze ngithi okay, la bantu babephila kungakafi umuntu bephila bonke. Mabecela into noma bekhuleka babecela kuba bathi hayi babekhuleka kuNkulunkulu. Ngithi okay, mabezala izingane basaphila nabo bayazala ingane ngoba uzala ingane ufile. Bazala ingane bayaphila. Bazifundisa izingane ukuthi zona zikhuleke kuba vele bazi ukuthi kukhuleka kuNkulunkulu. Bazifundisa izingane ukukhuleka kubani? kuNkulunkulu. So nazi ingane zizale izingane mangakafi umuntu kufundiswa ukukhuleka kubani? kuNkulunkulu. So siyabona bazalwane kahle kahle masikhuluma ngendlela yasendulo emandulo ngempela. Hayi lo mandulo wethu okuthatha la eduze. Makhuluma ngendlela yasemandulo okweqiniso. Indlela yasemandulo eqiniso indlela ethi kukhulekwa kuNkulunkulu engaxutshwa nalutho. Khuleka kuNkulunkulu engaxutshwa nalutho. Ngoba ukuze uSathane akwazi ukulinga abantu ukuthi abakhuleke nababafileyo. Njengoba lithi iBhayibhile mawufunda kumaHubo 105 verse 28 kuthiwa kwadliwa ihlatshelo abafileyo. Ukuze kufike kuleso sigaba kumele kube khona ofayo. And then uSathane akwazi-ke manje ukulinga abantu athi hayi njengoba efile lo yazi akafanga. Ningacela kuye. Kuhlele ngibabuza abantu ukuthi isuke kuphi le nto? Qale kuphi le nto? Akekho umuntu onempendulo. Ngoba into bazalwane inkinga la yayikhona kakhulu. Ngesikhathi uZamcolo sewususe bonke abantu. Basala uNoah nezingane zakhe. Kunomlando lapho kubalulekile. Mase uya kwi-Tower of Babel. Umbhoshongo waseBabele. Lapho kwasekwenziwa khona lenkolo yokukhuleka kubantu abangasekho. Kodwa nje la ngikhona bazalwane ukuthi emandulo makhuleka ngendlela yasendulo. Indlela yakuqala. Ngoba ngizwa abantu bakhonza amadlozi bathi hayi thina siphila ngendlela yakuqala ngendlela yobabamkhulu. Ngithi hayi bakhona obabamkhulu abeze emva kobabamkhulu lokho bacabangayo. Indlela yakuqala ile ukuthi kakukhuleka uNkulunkulu engaxutshwa. Iyona ndlela yakuqala-ke leyo makuthiwa siphila ngendlela yakuqala. So singabukhohliswa abantu ngoba enkonzweni kungena izinto zo-Africanism. Bese kuthi hayi abelungu basikhohlisa. Indlela yakuqala yobabamkhulu. Ngibuze ngithi obabamkhulu badala umuntu khona umuntu abamdala. Umuntu wadala nguNkulunkulu. Ngesikhathi edala kwakukhulekwa kubani ungakafi umuntu. Njengoba nithi indlela yobabamkhulu ukuthi uhloniphe abantu abashonile. Ukhuleke kubantu abashonile. Abantu babambeke bamile-ke la. So wonke umuntu bazalwane ngokucabanga just by simple reasoning kumele abone avume ukuthi indlela yakuqala yile ukuthi kukhulekwa kuNkulunkulu engaxutshwa nalutho. Now mawufuna ukwazi ukuthi yafika nobani lento. Mawufuna ukwazi yafika nobani lento ukuthi kukhulekwe kubantu abangasekho. Kumele ubuke nje wena umphumelo wayo. Umphumelo wayo lenkolo yokuthi kukhulekwe kubantu abangasekho. Kulo okhulunywe nguJeremiah lapho kuJeremiah 17 verse 5. Ukuthi mawuthembele kubantu inhliziyo yakho iyasuka kuNkulunkulu.
So umphumela wale nkolo yamadlozi bakukholelwa abantu abangasekho noma kubantu bakithi. Lo umphumela leyo nkolelo ukuthi inhliziyo zabantu ziyasuka kubani? kuNkulunkulu bazalwane. Alright, asiqhubekeni. Kungani la uNkulunkulu la ku-Isaya ethi leli lizwe alinakho ukusa, ethi abantu kumele baye kuNkulunkulu wabo, akumele abantu abaphilayo baye kwabafileyo? Isizathu sithini salokho? Very simple bazalwane, amavesi esiwaziyo dala siyifunda le ndaba, so ingakho ngizohamba nje ngisheshe. Asiyeni incwadi kaMshumayeli, Mshumayeli 9, uMshumayeli 9 funda uverse 5 no-6. uMshumayeli 9 verse 5 no-6. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho, futhi abasenawo umvuzo, ngokuba ukukhunjula kwabo sekukhohlakele. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile, futhi abasenaso isabelo nanini konke okwenziwa phansi kwelanga. Amen, amen. Senzele bazalwane, kusho lana abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa, kodwa abafileyo ayikho into abayaziyo. Uyazi iBhayibheli indlela elisimple ngayo, ungakuthathe nje lo line lo mugqa nje wodwa ukuthi abafileyo abazi lutho, ungafika kwi-conclusion esolid yokuthi kumele uphile kanjani, ukuthi umuntu ofileyo akazi lutho. Even if awuzazi into ey'ningi, awumazi ukuthi ukephi, awumazi into ey'ningi awuzazi, kodwa ubambe le nto ekhulunywa nguNkulunkulu. Into eyenza ukuthi abantu badideke bafune i-information eningi yikuthi abantu abafuni ukubamba le nto ekhulunywa nguNkulunkulu. uNkulunkulu uma ethi akazi lutho, umuntu akazi lutho. Hayi uphi kanti-ke? Kanti ave yini? Yima angizwe ikholwa ngumzalwane. Lithini izwi? Lithi akazi lutho. Uzongibuza uzothini uma ngithi mina angimazi uphi? Uma ungibuza ukuthi abantu baye batholakale bedlula, ngithi mina ngiyazi leyo nto, angikazi ngiyibone. Ngibambe le khulunywa nguNkulunkulu. Nawe uma uyikholwa bamba le. Akazi lutho. Lize lithi iBhayibheli ku-verse 6. Lize lithi iBhayibheli ku-verse 6. Thando lwabo, inzondo yabo, umhawu wabo, konke kuphelile, futhi abasenasabelo nanini kuwo konke kwenziwa phansi kwelanga. Kodwa wena ungumuntu ophilayo uthi hayi banaso, ngiyabacela ukuthi bangisize la, bayangisiza, banaso. Siyayibona leyo nto? Kodwa uNkulunkulu uthi abanaso isabelo. Wena bekumele ngabe uyazibuza ukuthi kanti uma ukuthi abasenaso isabelo, abasakwazi ukwenza lutho, abazi lutho, ubani-ke lo ojwayele ukwenza uma ngicela? Ubani lo uma ukuthi mhlambe kuzwakale izwi, malizwakele ethuneni, sekuyizwi, kumele ubuze lo. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu lona, labantu abasenasabelo ngeke uphinde umuzwe ukhuluma la emhlabeni, njengoba ukuthi abasenasabelo. Ngeke uphinde uzwe ilizwi lo muntu okuthiwa ushona, uma kuthiwa uthi ngingcwabile manje kuleli sonto, ngeke kusukela namhlanje ngeke uphinde ulizwe izwi lakhe likhuluma la emhlabeni. Iyozavuka uma kubuya uJesu, kodwa abantu bona bathi bayalizwa. Kodwa uNkulunkulu uthi asisekho isabelo. So bazalwane, le nto ithathe abantu abaningi. Ithathe abantu abaningi le nto. This is a very, very serious issue. Uyazi komunye ubaba, besihleli nje lapha la ngikhomba khona, besihleli la eduze nje la. Kule ndlela engirekhodela kuyona, besihleli nje emnyango sixoxa. Ngavula iBhayibheli, ngaqala ngalivula ngefoni. Ngathi hayi, yalibona iBhayibheli lithini? Wahleka. Umpostoli-ke. Abantu abawaziyo amapostoli bazokwazi amapostoli bayathanda ukukhuluma ngabantu abangasekho, nokuthi kuvuswa abafileyo uma beye kumuzini womuntu. Inkolelo nje engingayazi impela bayithatha kuphi, kodwa-ke
kanjalo. Wathi ngamfundela amavesi, wathi mayibonke la mavesi yamphikisa, wathi hayi Samke cha. Lamabhayibheli la emafonini ngiyawazi. Bayawakhipha amavesi bese kufaka amanye amavesi angekho. Lamabhayibheli emafonini nje hayi ibhayibheli nje lingekho. Wena kumele ungilethele ibhayibheli elibovu uma kunesikhulumo. Leli bhayibheli linomlomo obovu sikhuluma leli lidala. Ngathi mina eliphi leli 1959 ngoba ngathi vele basuke bekhuluma ngalo. Wathi hey lona bhayibheli leli ngizolizwa mina. Ngaqale ngamvulela ngithi ngathi buka Mtimani. Naku la. Kukhona nama-original nginebhayibheli lana lesiGreek, Hebrew, yabona Septuagint yonke leyo nto. Ngathi buka la ngisho leli verse engilivulile yabona ukuthi likhona ngisho nakule mabhayibheli waqala ngempela ke le original. Uthi cha Samka angikwazi ukufunda lelo limi mina. Ngeke ngizwe lelo bhayibheli. Ngabona ukuthi cha. Ngagcina ngililandile ngene endlini ngalilanda. Lakhuluma into efanayo. Yebo bazalwane ngintshela iqiniso ukuthi lento ngayibona ukuthi ispirit lento. Yabona lento umuntu mayikholelwa lento it's not i-position ayithathile. It's not about ungasho ukuthi hayi i-position ayithatha yena cha it's not a position, it's a possession. Yabo? It's being possessed with a spirit. Ngoba ngisho umuntu seyibona into eqiliye ezweni kaNkulunkulu akalaleli. Akalalela kezwa lutho. Kezwa lutho. uNkulunkulu uthi la bazalwane abantu abazilutho abantu abafileyo. Mawufunda incwadi yamaHubo chapter 146 kuverse 4 lize lithi iBhayibhile likhuluma ngomuntu mayishona. Lithi ngale lo langa lithi umuntu umoya wakhe uyaphuma nomzimba wakhe uya othulini lakhe umhlabathini wakhe. Bese lithi iBhayibhile ngalo lona lolo suku imicabango yakhe noma amacebo akhe ayaphela. Not next week, not next year, kuthiwa the same day eshona. Akasena micabango, akasena macebo. Umuntu oshonile. Yizwi lelikhuluma lokho. Mawufunda incwadi kaJobe, Job 14 verse 21, lithi iBhayibhile ngisho noba izingane zakhe amadodana akhe ephakanyiswa ehlonishwa kuthiwa akazi. Ngisho noba ehlupheka ebekwa phansi akazi. Akazi lutho. Angisho nje ingakho sithi umuntu mayishonile sithi ulele ngoxolo. Ulele mina ngakaboni lutho. Ngoxolo mina ngakahlushwa lutho. Sayizwa lento bazalwane. Into eyenza ukuthi angahlushwa lutho ingoba akaboni lutho. Once uthi uyabona ukuthi noxolo alisekho. Ngoba phela akekho umuntu ongaba noxolo ngisho namanje isingathi mhlambe ngingumuntu onemali ngihleli somewhere eDubai imansion yami enkulu. Kodwa njalo uma ngifonela ingane zami zithi baba besihlupheka. Ngizoba noxolo kanjani? Ngizoba noxolo kanjani? Zingifonela zithi hey baba umfowethu lo ingane yakhe yokuqala igwaziwe izolo. Kwenza ukuthi ngizoba noxolo kanjani? Kuthi hayi baba lo nomunye indodakazi yakho idlonguliwe last week manje sahamba lwecala ngingaba noxolo kanjani? So manje lenkolelo le kahle bazalwane ngangikubula iphikisa yonke lento esiyaziyo ukuthi umuntu kulele ngoxolo sekubhala ukuthi hayi rest in peace yonke leyo nto. Kodwa bazalwane abantu konke lokho bayakuphilisa ubula ke lokho. Ubula bazalwane lokho. Now okay. Ayingime kulokho okukhulunywa nguNkulunkulu against izothini isiko lesintu. Asike singene emabandleni. Ngoba nasemabandleni khona inkolelo ukuthi umuntu mayishona ezulwini. And le nkolelo le yiyo ngiyasho ukuthi yiyo evule isicaba. Ivulela abani uSathane imvulela umnyango ukuthi angena adukisa abantu hayi lo muntu usezulwini. Njengoba esezulwini ke uyabona uyakhuluma baningi abantu engibaziyo abakholelwa leyo nto ngenxa ukuthi bekholelwa leyo nto kube lula kubona ukuthi bakhuleke kumadlozi. Abanye bazibabuze bathi awu mawukuthi sikhuleke kuma-saints yini enza ukuthi singakhulumi nobaba bethu. Manje ungakwazi ukuphendula-ke ngoba phela ukholelwa ukuthi umuntu vele ushona manje ezulwini manje. But asizi ukuthi lithini iBhayibhili yakhe incwadi yeZenzo. Zenzo chapter 2
umuntu mayishona ngabe yini ezulwini. Zenza chapter 2 elinye ivesi asilivula ningalibhala phansi amahubo 115 verse 17. Asilifunda lelo ngizolisho nje ukuthi lithini. Amahubo 115 verse 17 singalibhala phansi asizulivula ngenxa yesikhathi. But manje asivuleni uzenza chapter 2 sizoya ku verse 29. Verse 29 to 30. Intshumayelo kaPetro. Madoda, bazalwane, ake ngikhulume kini ngokusobala ngokhokho uDavide ukuthi wafa, nokuthi wahambelwa, nokuthi ithuna lakhe lisekhona kithi nanamuhla. Ngakho lokhu engumprofeti ekwazi ukuthi uNkulunkulu wayefungile kuye ngesifungo ukuthi enzalweni yokhalo lwakhe uyakubona omunye esihlalweni sakhe sobukhosi. Manje asime lapho kancane. Toqala isithula verse 29 ukuthi uPetro yashumayela ngisho. La sikhumbula ushumayela angazi ngalichaza kanjani bazalwane. Pentecost le. This is the very first sermon eyashunyayelwa ngesikhathi umoya oyingcwele wehla ngamandla. Intshumayelo yokuqala, so this is fresh from above. Ungaphikisa konke ufuna ukuphikisa eBhayibhelini kodwa ukwazi ukuphikisa lokho kukhulunywa uPetro la. Fresh from above. Makuthiwa kunento inspiration na inspiration bazalwane. Fresh from above. Asizweni-ke. uPetro uthi uDavide nalithuna lakhe siyalibona ufile. Asizeni uthini kuPetro uthi ukephi uDavide. Kwaphela uDavide kusho yena uPetro la, yabo uthi uDavide wayengumprofeti verse 30. And abaprofeti mawufunda ku 2 Peter chapter 1 mawufunda ku verse 21. Abaprofeti verse 20 and 21. Abaprofeti angamadoda angcwele. Abaprofeti amadoda angcwele. So le ndoda engcwele ifile ithuna layo nali la. Ingaba iphi-ke isezulwini noma isesihogweni? Ake sifundeni verse 34. Ngokuba uDavide akenyukelanga ezulwini, kepha yena uthi, inkosi yathi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami. Okay, okay, it's fine. Bibhilile. So bazalwane, ipoint ebalulekile lapha ukuthi iBhayibheli lithi uDavide akanyukelanga ephi na ezulwini. Engcwele enjalo. Akanyukelanga kephi ezulwini. uNkulunkulu efakaza ngaye enjalo. Mawufunda kuncwadi amakhosi okuqala sake salifunda leli verse chapter 14 so like verse 7. uNkulunkulu lapho ugcina efakaza ngoDavide ethi uDavide wenze konke okulungile phambi kwamehlo ami, ugcine wonke imiyalo yami. Wenza okuhle kuphela phambi kwami. Sezwe lona bazalwane, ngenxa yokuthi uDavide wayecele into ethelelo ngezono zakhe, uNkulunkulu wathi mayibuka uDavide wangabuki uDavide onamabala athize, kodwa wambona emboze ngokulunga kaJesu. Ingakho uNkulunkulu mayifakaza ngoDavide seyishonile uDavide. Uthi uNkulunkulu uDavide wenze okuhle kuphela phambi kwami. Le ndoda ekuthiwa yenze okuhle kuphela, lithi iBhayibheli namhlanje ayinyukelanga ezulwini. Ubani-ke kuthini ozonyukela ezulwini? Mayefa vela ashone ezulwini. So lana bazalwane, iBhayibheli liyayicacisa ukuthi umuntu mayishonile akayi ezulwini, uba semhlabathini. Amahubo 115 verse 17 leli verse bengilisho liyasho ukuthi abafileyo abamdumisi uNkulunkulu. Uthi yebo, ngisho bonke abashona egodini abekho abantu abafileyo abadumisa uNkulunkulu. Ezulwini-ke siyazi ukuthi kudunyisa uNkulunkulu. Makuthiwa-ke abekho abafileyo abadumisa uNkulunkulu, futhi abekho laba abafileyo abasezulwini. Umuntu mayishona akayi ezulwini. Umuntu bazalwane mayishona umzimba yemhlabathini, bese umphefumulo awuyena umuntu. Kuze kube khona umuntu kuhlangana into ezimbili, umzimba
nomphefumulo wokuphila ovela kuNkulunkulu. Seyizwa leyo nto? Ngesikhathi uNkulunkulu edala umuntu, Genesis 2:7, lithi iBhayibhile wahlanganisa umzimba lo sewukhandile. uNkulunkulu wabumba umzimba njengoba ningibuka nje ngumzimba. uNkulunkulu wabumba umzimba ongcono kunalona ubukayo, ebumba u-Adamu. Wabumba izandla, wabumba inzipho, ama-fingerprint, wabumba inhliziyo, the nerves, the neurons, yonke into wayibumba uNkulunkulu ngesimanga, eyibumba ngothuli lomhlabathi. Walala lapha u-Adamu isidumbu, akakaphili, akakazi lutho. Wabese uNkulunkulu, lithi iBhayibhile, wabese waphefumulela emathatheni amakhala akhe umphefumulo wokuphila, umuntu eba umphefumulo ophilayo. Seyizwa bazalwane, uqala lapho umuntu ukuphila, uqala lapho umuntu ukuphila, mase kuhlangane umzimba nani nomphefumulo. Yingakho uJesu mayibuya, lithi iBhayibhile kuzovuleka amathuna, ngoba uhlanganisa umzimba nalogesi lo, ugesi lo owenza ukuthi umzimba uphile, lo mphefumulo uphila. Ugesi awuyena umuntu, ukuze kuphile umuntu kuhlanganiswa kokubili. Yingakho kuzovuleka amathuna. Uma ngabe umuntu yaphila eyedwa, ngoba asikho isidingo sokuthi kuvuleke amathuna. Akekho umuntu manje ophilayo ophile, njengoba kuhlukene nje lo gesi lo mphefumulo wokuphila ovela kuNkulunkulu, wahlukana nomzimba, wahlukana naloluthuli nalomhlabathi. Umuntu akasaphili, umuntu akasaphili bazalwane. Inkohliso lena ebambe abantu. Umuntu athi noma bese ilazi iqiniso, athi soshonelwa, aqala ukuzwa izinto, aqala ukuphupha izinto, abona izinto, uthi ambona umuntu seyaqhela eqinisweni. So bazalwane, uSathane singakhohlwa, lithi iBhayibhile udukisa izwe lonke, Isambulo 12:9. Njengoba edukisa uSathane izwe lonke, usebenzisa i-manipulation, usebenzisa ngizothi umanipulate ama-feelings wethu. Mayekubona ukuthi uzubuhlungu, uyabona ukuthi cha, lona kuzoyamukela kalula lento, ngoba lento phela ngathi mayiza ipholisa ubuhlungu. Ngiyakhumbula ekhaya ngishumayela ngale ndaba. Kwakhona othi hayi cha, ngeke mina umama kumina akafanga, ngoba mina ngiyamphupha kuba mnandi futhi ngabuka ukuthi lento othi vele ngithule ngoba sebelizile izwi. Ngiyabona ukuthi manje se-emotional lento, se-emotional, and kuzoxatshana ngathi hayi izwi-ke lithi, angazi-ke kodwa niyanibona ngeyiphi indlela, kodwa izwi lithi, izwi lithi. Alikho elinye ilizwi esinalaphandle lifanele bazalwane. There is no other word ngaphandle kweBhayibhile. Uma uphuma eBhayibheleni sewuzenzela ukuthanda kwakho, ngisho noma ungahamba uba nesithembu, ungahamba ubhinge, ungahamba ubulale, ngoba sewuphumile ezwini, sewuphumile ezwini. Alikho elinye ilizwi ngaphandle kwaleli siliphethe. Nabo bazalwane, umbuzo uthi-ke, abantu uma bebona izinto, bezwa izinto, mhlawumbe kushisa impepho, babone ngempela ukuthi hayibo bezwa umuntu ekhuluma noma bayaphupha lokhu nalokhuya, yini esuke beyizwa-ke uma ukuthi iBhayibhile likhuluma ngokusobala kangaka? Futhi even reasoning, njengoba bengikhuluma nje ke-reasoning, ukuthi ngempela umuntu gama ishoni lushonile. Umuntu usuke ezwani? Impendulo ilula bazalwane, suke kunguSathane namadimoni wakhe azenza abantu bakithi. Abantu bakithi abasiya amadimoni, bathule, balele emhlabathini, baphumule. Njengoba lisho iBhayibhile kwincwadi kaDaniel chapter 12, masebevuswa uthi uDaniel bonke abalele emhlabathini bayovuka. iBhayibhele liyacacisa ne-location yabantu ukuthi abekho sesihogweni, abekho futhi ezulwini, abekho sekwindaweni. Abantu sebakhe nezinye indawo-ke manje esingazazi ukuthi hhayi khona indawo ethile yokulinda, kuthiwa indawo igama layo kanje nakanje. Khona no-purgatory, abafike nebandla laseRoma, umuntu use-purgatory, uma ufuna adlule menzela ukuthi nokuthi. Lithi iBhayibhile balele emhlabathini, kodwa liyeza ilanga la umnikazi wempilo uzofika abamemeze. Labo abenze okuhle bayovuka bazalwane. Ngisho lize lithi iBhayibhile ngisho nolwandle liyobadedela abantu.
abafela olwandle luyobadedela ngisho ulwandle ayikho into ezobabamba mase umnikazi wempilo sesithi ngicela ubani avuke vuka sibani ayikho into ebabamba kodwa manje balele emhlabathini ubani lozenza bona Sathane nengilosi zakhe amadimoni laba wezulwini kungani bezenza labantu ingoba bafuna ukukhonzwa bafuna ukuhlatshelwa uNkulunkulu kudala before kufika uJesu wayikhonza ngokuhlatshelwa siyakwazi lokho noSathane naye efisa ukukhonzwa njengoNkulunkulu njengoba wayeshilo ukuthi yini isifiso sakhe saze senza ukuthi awe ezulwini wayethi ngifisa ukuzenza ngibe njengophezu konke Isaiah chapter 14 lo Sathane namanje usafuna ukuzenza uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa indlela azothola ngayo ukukhonzwa yini ukuthi azenze into esizoyamukela ngoba uyazi ngesimamukelo mangaqhamuki athi ake kuSathane ingilosi yawayo emkhonzini wonke umuntu ngisho nabantu abaphuzayo bayoginqa ngaphansi amabhodlela babaleke bathi kanti uSathane ukhona bayobaleka kodwa mayizoqhamuka nje athi kubaba wakho umkhulu wakho yilokhu kwakho sayizona bazalwane so kusuke kunguSathane nawo liyaveza iBhayibheli mawufuna ivesi ungabhala u2 Corinthians chapter 11 verse 14 kamba sike silifundeni sibuke nje ukuthi uSathane lento sizoyifunda kodwa into esimple bazalwane siyayazi yazi ngincane ukuyisa isikhathi ngenxa ukuthi kuningi ngifuna sikufunde nilibhaleni phansi bazalwane lento siyayazi uSathane yakwazi ukuyiguqula lelo verse lisho kanjalo ngesikhathi eza kuEva azange eze eyingilosi njengoba simazi ingilosi weza njengenyoka sekhophoni uyakwazi ukuyishintsha ini isimo ngesikhathi ngelinye ilanga uSamuel eshonile uNkulunkulu engasakhulumi noSawuli uSathane weza ezosabisa ezodiscourage uSawuli ngoba seyifuna vele ukumbulala uSathane unjalo uthi umsebenzela aphinda kubulala waziveza ungathi ungubani unguSamuel futhi la leli verse engilishoyo 2 Corinthians 11 verse 14 liyasho iBhayibheli ukuthi ningamangali ngoba uSathane yakwazi ukuziphendula azenze ingilosi yokukhanya ingilosi kaNkulunkulu so ayikho into angakwazi ukuziphendula azenze yona ayinakwazi ukuziphendula yona uze azenze uKristu imbali njengoba uSathane usazoke azenze uKristu abantu bathi nangu uKristu ufikile nangu sibone uKristu uSathane ezenza uJesu mayekwazi ukuzenza uJesu abantu bakholwe bathi mabeqhathanisa lento abayibukayo nalento abajwayele ukuyifunda ngoJesu bathi kuye ngempela yini ezomehlula ukuthi azenze umkhulu wakho no-anti wakho nokhokho wakho ayikho ngoba uSathane lithi iBhayibheli ngesikhathi esiwa ezulwini Isambulo 12 verse 8 lithi nendawo yakhe noma nendawo yabo ayibanga safunyanwa ezulwini so into uSathane yamlahlekela ezulwini yindawo akusiwo amandla walahlekelwa indawo hayi amandla so esehla nje wehle unawo lamandla bokwenza zonke lezi zinto azenza yonke lemikhuba abantu abaningi bazitshela ukuthi uSathane akakwazi kwenza lutho akakwazi kwenza izimangaliso akakwazi kwenza lutho bazalwane yakwazi unomxoxele yakwazi kwenza izinto ezinye ngizibone ngamehlo ngizibona izinto ngamehlo imisebenzi yesitha engachazeki ngama-science textbook echazeka kuphela ngezwi likaNkulunkulu and uzibona ukuthi labantu sebefikile noba isephushweni noba yikephi ubone ukuthi ngempela kusengeyona ugogo wakho noba ubaba wakho ubani ubona ngesimilo ubona ngendlela ekenzeka ngayo ngoba manje njengoba ephila usisi Nonhlanga enothando thothi mhlawumbe uzothanda ifamily yakhe athande ingane zakhe athande umuntu ayithande ingane kodwa uke washona wayidlula le ngane bengayishayi ngisho nangesagili bengayishayi ngisho nangepayipi ebethi nje mayidiscipline azibambe nje kancane ukuthi zizwe phela ukuthi cha
sesonile-ke manje. Kodwa mase ngiyidlozi mayengalaleli ingane noma futhi ingazi lutho nje mayifuna ukuthi ayenze into ethile lokungayenzi kodwa engayitshelanga futhi uyakwazi ayiginqe ngebhasi ihambe nge-wheelchair mase yidlozi. Maseyidlozi iyakwazi ukuthi ingane igule kube khona enye mhlawumbe ezoshona kuthiwe uma kuyobhulwa kuthiwa hayi cha yingoba ugogo wenu noma umama wenu ufuna ukuthi ziyibuze nganje kodwa hawu akakaze akhulume lutho kodwa ngenxa yokwesaba ukufa abantu bamendele bazitshela ukuthi umama akekho kulabantu obuzayo ukuthi hawu ingaba nguye ngempela lo muntu wayengakwazi ngisho ukusincinza nje ngeminwe manje sekwazi ukuthi agcine ngebhasi abantu kodwa kunjalo abanye ngeke ngibabuze ngithi manje ugogo ngesikhathi esaphila iyona ndlela ebuhlungu ayekakushaye ngayo yini thola ukuthi umuntu ugogo akaze amenze lutho omunye uthi kamshaye nje wakamshaya ngethawula kodwa mase yidlozi uyakwazi ukuthi amgcine ngebhasi uyakwazi ukuthi amshayise ngezulu lo gogo noma umama ebesebenza ezikhandla aze asale engenamali ngoba efuna ukufundisa iy'ngane zakhe akhiphe imali zokugcina ezithengela ukudla ey'thengela amaphilisi ekhiphe into zokugcina kungcono ahlupheke yena kunokuthi iy'ngane zakhe y'hlupheke kodwa mase yidlozi ngisho iy'ngane zakhe zihlupheke azingenalutho afuna inkomo zingenalutho afuna inkomo bathi nguye ababoni ukuthi usathana abantu bazalwane ngizoma la kule ndaba le yedlozi nale nkohliso enkulu ekwisiko lesintu ngibese ngikhuluma ngelinye isiko ngingena manje ebandleni ngikhuluma ngesiko lesibili usathana akhohlisa ngalabantu abantu bagcine benza into ephambene nomyalo kaNkulunkulu sizokhuluma ngayo manje kodwa before ngisho khona ivesi sengilikhohliwe mhlawumbe ningalibhala phansi uma nifuna ukubhala bazalwane uze ubone ukuthi akusibo abazali bethu labo kusuke kuthiwa bayahlatshelwa noma bayaphuswa noma kukhulunywa nabo uNkulunkulu uma ufunda kwincwadi kaDeuteronomy 18 ngiyabhala phansi Deuteronomy 18 verse 10 to 12 ninge ezinye ibhala kodwa nje nazi engizithandayo ukuthi uNkulunkulu mangafunyanwa kuwe umuntu ojabulisa ingane yakhe emlilweni noma obhula emadlozini noma ongumthakathi abala uNkulunkulu abesithi ngoba bonke abenza lokhu bayisinengiso kuJehova uNkulunkulu wabo. Lezo nabazalwane somuntu obhula emadlozini kodwa leso isinengiso kuJehova uNkulunkulu wabo. Na uNkulunkulu into eyisinengiso abomination iyamnyanyisa, it's disgusting. Uma ngabe ngempela ukhuluma noma wakho ebeyonyanyana uNkulunkulu mozikhulumela noma wakho yini lomnyanyisa thina uNkulunkulu uyanyanya ngoba uyazi akuyena uma wakho lo akuyena uma wakho ingakho lithi iBhayibheli isinengiso leyanto uNkulunkulu bazalwane ma ukuthi vele lento siyizwa asiyenzi khulekela umusa sikhulekele futhi namazwi okwazi ukuvula amehlo abanye abantu nabo bangayenzi lento abantu bagqilazekile kakhulu ilento bagqilazekile kakhulu ilento currently manje la sihleli khona bayi-2 abantu abasukile kulento yize umphakathi wonke uyayenza kodwa ngokuthi balibone balifunde izwi kaNkulunkulu lithini basuka kwangempela bayi-2 njengoba beyi-2 bazalwane lona omunye futhi usuke kakhulu ke yena lona omunye mhlambe bambone eyisula kubo ngoba umane babonisa amavesi bese mbonisa wona kodwa abaningi mhlawumbe abangekho kuba bamazi lona omunye wokuqala kodwa nje waziwa umphakathi wonke uyisibula umphakathi wonke bayamgangela yilokhu nalokhu bayamtshontshela iy'nkomo imbuzi ngoba bayazi ukuthi vele akasazuya isangomeni akasazi ubacufa yabona zonke lezi zinto ngafunda ngabona bathi yabona bazalwane ukwenza iqiniso kaNkulunkulu kudinga umuntu omthandayo uNkulunkulu uze lo baba wathi hayi cha okungcono ngizidayise iy'nkomo athi ha uyambona umuntu mase ethi ngifuna uJesu la ngakhona yazazi iy'nkomo kumuntu wasemakhaya umuntu athi hayi cha uthi ngizidayise
ngishiye lezi ezincane ekuzolobola ngazo ingane yami. Wenza kanjalo lidayisa impela. Zonke wasala lezi esimbalwa. Uthi hayi ke manje kungcono. Kwaphela abantu sebenza lokhu ngoba inkulumo ithi manje ayivele lo muntu washiya idlozi, wazini ngey'nkomo, wazini ngemfuyo, wazini futhi yimithi. Abantu bayazenzela. So bazalwane, nathi mawukuthi vele sifuna ukuqinisa uNkulunkulu, kuzoba khona izikhathi lapho kumele kube khona olahlekana nakho. Kumele kube khona ozothi cha lokhu ngiyahlukana nakho ukuze ngikwazi ukwenza intando yalowo owangithelayo. Le ndoda le imane ithi ngafelwa mina. Singafelwa. Lo muntu lo ngizolana ukuthi ngithula esifunde ngina manje sengithula umuntu eningi. Kule sihlangene esincane esisele ngenza i-recap konke lokho esikhulumayo siyakwazi. Nayi inkohliso yesibili. Nangokuthi isiko lesibili elenziwayo emabandleni elenza ukuthi abantu bangayigcini umyalo kaNkulunkulu. Lelo siko bazalwane isiko lokugcina ubungcwele besonto, noba isiko nje lokuthi isonto elingcwele, isiko lokukhonza nosuku elingcwele, isiko lokuhlonishwa, konke lokho singayibeka kanjani. Ngithi isiko lelo kungani ngithi isiko lelo? Ngoba isiko yinto eqhamuke nabantu engenasisekelo ezini kaNkulunkulu. Sayizwe leyo nto? Uma ufunda incwadi kaGenesis chapter 2, isikhathi sami asisekho, kodwa asike sofunda amanye amavesi ukuze umuntu azizwele ivesi into eliyikhulumayo. Genesis chapter 2, very quickly now. Genesis chapter 2. Sofunda nje uverse 2 no-3. Usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile, waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke abayenzile. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa, walungcwelisa, ngokuba ngalolo suku waphumula emisebenzini yonke abeyenzile uNkulunkulu. Sayizwe lento bazalwane, kutho uNkulunkulu walibusisa lolu suku lwesikhombisa, walingcwelisa. Bazalwane, lolu suku lwesabatha lwesikhombisa, ngoba mawuya kwikhalenda, mawukuthi nje awunayo indlela yokubheka, ubheka i-history, ubheke ngisho ama-lifestyle nanamhlanje wabantu ababelitholile isabatha kusukela ekuqaleni, ukuthi alikasuki kuleli suku lesikhombisa umgqibelo, hayi isonto. Ubuka nje kukhalenda ukuthi isuku lesikhombisa umgqibelo. Njengoba nathi ubizwa ukuthi umgqibelo ngoba lento ethi umgqibelo ukugqiba, like isuku lokugcina. Leyo nto bazalwane, isuku lokugqibela. All right. Now ukuthi uNkulunkulu walibusisa lolu suku, walingcwelisa. Okusho ukuthi lolu suku alufani namanye amalanga, alifani nezinye iy'nsuku. Sayizwe lento bazalwane. uNkulunkulu into mayibusisile, awuzukwazi ukuthi hayi cha lento manje ngelinye ilanga ukuthi hayi cha seyifana nokunye, seyingcolisile uNkulunkulu wena ukuthi iyafana nokunye. Umuntu bazalwane yabona ngelinye ilanga kunomprofethi waseyihlubukile uNkulunkulu wawa, wagcina engumprofethi kaSathane. Ngelinye ilanga wayefuna ukuqalekisa isizwe sakaSirayeli. Mawufunda usukele nje kuNumeri, ukufunde mawunesikhathi. Kusukela kuNumeri ufunde lapha kusukela kuchapter 23, ufunde. uBhalamu efuna ukuqalekisa isizwe sakaSirayeli, uNkulunkulu wabatshela ngeke baqalekise ngoba babusisiwe. Wabese wathi uBhalamu uma ekhuluma noBhalaki uthi buka, ngithole umyalo wokubusisa ngoba uNkulunkulu ubabusisile, akekho umuntu ongakubuyisela emuva. Uthi God has blessed and no man can reverse it. Yayizwe leyo nto bazalwane. Ubani-ke ongarivesa lento lesiyifundayo? Njengoba abantu manje besithi abantu sisazofika kuRomans 14, ngoba abantu bajwayele ukuthi bakhothe uRomans 14 lapho umpostoli uPaul ethi hayi omunye umuntu
ubeka olunye usuku kunolunye omunye umuntu ubona iy'nsuku zifana abese sithi yilona lo akenze ngokuthi inhliziyo yakhe ithini. Lokho kukhulunywa ngey'nsuku ezibekwa ngabantu, akukhulunywa ngey'nsuku ezibekwa uNkulunkulu. Sungakhulunywa nangesabatha lapho, ngoba lana kulona usuku leli libekwe umuntu. Angisho uPaul ukhuluma lapha akasho ukuthi uNkulunkulu ubeka usuku olunye kodwa wena kunankinga cha, ukhuluma ngey'nsuku enizibekele nina ningabantu ukuthi hhayi thina singabantu sibeke ukuthi ngesuku oluthile sokwenza ukuthi, ngosuku oluthile sokwenza ukuthi. Ukuthi hhayi omunye vele abantu banjalo baney'nsuku abay'bekile, komunye umuntu iy'nsuku ziyay'fanele. Akakhulumi ngesabatha lapho. Lolu suku alikwazi ukuthi lishintshe liyeke ukuba ngcwele njengoba lathola lesibusiso ekuqaleni kungakadalwa mJuda, kungadalwa mZulu, kungadalwa mXhosa, kungadalwa mNgesi, kungadalwa mTswana, kungadalwa mSuthu, kungadalwa lutho. Wonke umuntu nje fana uNkulunkulu alibusise lolu suku. Akulona usuku lamaJuda leli, usuku laNkulunkulu. uNkulunkulu waqhubeka. Mawufunda kwincwadi ka-Exodus, amavesi ngawabhala phansi manje. Ku-Exodus chapter 20, hamba silifunde naleli, libalulekile. Exodus 20 verse 8. Khumbula usuku leSabatha ulingcwelise. Ngicela uqhubeke nalo. Ime verse 11. Izinsuku ezisithupha uyakusebenza, uwenze wonke umsebenzi wakho. Kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awukusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho, nendokazi yakho, nenceku yakho, nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho. Ngokuba ngezinsuku ezisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba, nolwandle, nakho konke okukho. Waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lweSabatha, walungcwelisa. La bazalwane ngumyalo kabani lo? KwaNkulunkulu. Sifunde kwincwadi kaMark ukuthi ukukhonza okuyize ukukhonza okubeka eceleni umyalo kaNkulunkulu ukuze kugcine isiko noba into ejwayelwe ukwenziwa ngabantu. Kodwa le yalo uNkulunkulu ibeke eceleni. Umyalo eyishumi le. Wonke umuntu uyazi umyalo eyishumi ubalulekile. Akekho umuntu ozothi hayi ngoba manje sekwafa uJesu aseke isidingo sokuthi umuntu angabulali. Mawuthi ukuthele vele umuntu angambulala ngoba vele phela siphile phansi komusa. Futhi mawukuthi ushadile ufuna omunye unkosikazi ubona vele bahle unkosikazi enkonzweni ungathi phela uthathe omunye wasiphansi komusa, umusa abazalwane. Akekho umuntu angicabangi ukuthi khona umuntu ecabanga kanjalo. Mayicabanga kanjalo futhi umuntu inhliziyo yakhe nomqondo wakhe. Cha bazalwane angifuni uqamba amanga, unenkinga. Unenkinga ujijekile. Abantu bayazi ukuthi le miyalo eyishumi ibalulekile. Bhala abantu leSabatha bawushaya indiva. Akukho la eBhayibhelini bazalwane likhulunywa khona nge-9 commandments. iBhayibheli njalo malikhulunywa nge-10 commandments. 10 commandments, not nge-9 commandments. So le 9 commandments umuntu ukuzenzela kwakhe. Umuntu uzenzela yena. But uNkulunkulu une-10 commandments asiyale yona. Usikhomba kwinto uNkulunkulu yabona iSabatha yinto sasinikezwe uNkulunkulu. Bazalwane kungangeni isono. Kungangeni isono. Uma ngabe isono sasingangenanga laliyoqhubeka iSabatha libe khona. Nayizwa leyo nto bazalwane. Kungekho sono. Laliyoqhubeka iSabatha libe khona. Ngoba uNkulunkulu wanikeza ihumanity. Ingakho uJesu ethi iSabatha lenzelwe abantu, hayi abantu iSabatha. Ingoba uthi akasho iSabatha lenziwe amaJuda. Uthi lenzelwe ini? Abantu, for men, for humanity. But isikhathi esiningi manje sithi iSabatha lani lamaJuda. Uthi uNkulunkulu lana iSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Now mawusuka la ku-Exodus
Cela niwabhalela amavesi bazalwane ngeswavula manje nxa isikhathi. Mose Exodus iya kwincwadi kaLuke 4 verse 16. Lapho uthola khona ukuthi noJesu wayeligcina isabatha. Ekukhuleni kwakhe wazoba mdala. Ukwelapha kukaJesu ngesabatha wayengaliphuli isabatha. Ngoba vele ngesabatha kwakuyisikhathi la uNkulunkulu esenzela abantu imisebenzi emihle ebabusisa njengoba libusisiwe. Lezona bazalwane. Now uJesu wagcina isabatha. Kodwa akugcinanga uJesu. Abafundi bakhe seyihambile uJesu. Ngoba uJesu kwincwadi yeZenzo chapter 1 uyahamba. Zenzo chapter 2 Pentecost. Mase kuqhubeka lapho kushunyelwa ivangeli yonke indawo. Mawufika kuZenzo chapter 13 yaqala indaba iyavela ukuthi hayi bo bagcina isabatha. Umpostoli uPaul. Zenzo 13 verse 44 ningabhala. Zenzo 13 verse 44. Umpostoli uPaul uyashumayela ngesabatha. Abantu bafuna ukuzwa le ntshumayelo futhi. Lithi iBhayibheli ku verse 44 kuthiwa ngesabatha elilandelayo. Kuthiwa kwagcwala bonke abantu befuna ukuzwa le ntshumayelo. Sayizwa le bazalwane. Uma ngabe izinto sezijikile ngoba futhi umpostoli Paul lapho waseyizohlangana nani? Waseyizohlangana kakhulukazi nabezizwe ngoba ukuthi abezizwe bacela ukuthi lezi zinto azikhulunywe kibo ngesabatha elilandelayo. Wayiyosho ukuthi hayi ngoba nina ningabezizwe nibona amaJuda asihlanganeni kusasa isabatha elisha isonto. Ngoba the following day was a Sunday. Kodwa kashongo lokho lithi iBhayibheli balinda bafika isabatha elizayo. Waphinda umuntu kaNkulunkulu washumayela ngomoya ingcwele ekhuluma ugesi. Into yathi mayifika ihlala bathinteka abantu ababemfuna uJesu baphenduka. Kodwa njengoba kuhleze kwenzeka ababeyiqinisa inhliziyo bayiqinisa. Hamba futhi uye kwincwadi yeZenzo 16 verse 13. Nakhona umpostoli uPaul bayafika for the first time befika eEurope. This is the first time liqala ivangeli ukungena eEurope. eFilipi. Bayafika lithi iBhayibheli bazula edolobheni. Lithi iBhayibheli kwathi makushaya isabatha. Verse 13 kuthiwa umpostoli uPaul baphuma edolobheni bayocinga indawo ekukhulekwa kuyo. Abayanga kwisinagoge. Abanye abantu bajayele ukuthi hayi cha umpostoli uPaul indlela ayivangela ngayo le hayi kuthiwa ikhonza ngesabatha. Kodwa lana umpostoli uPaul wafuna indawo yokukhuleka ngoba kwakuyisabatha. Uma ngabe isabatha elisha lalikho kuyisonto sasiyozwa ukuthi nangelanga elilandelayo wahlala kuleyo ndawo yokukhuleka. Ngoba phela kwakuyisabatha elisha. Awuzwa lutho ukukhuleka ngesonto. Qhubeke futhi mawusuka kwiZenzo 16 verse 13 uye kwiZenzo futhi chapter 17 verse 2. Ngingaloke ngiyibiza lezi zinto bazalwane uZulu Paul isabatha. Mawufuna uye kwiZenzo chapter 18 nakhona isabatha. So uNkulunkulu wayiveza ngokusobala uthi isabatha bazalwane alikaze lichithwe. Kaze lichithwe uNkulunkulu. Yingakho nangesikhathi kushushiswa abantu ibandla iRoman Catholic Church njengoba benginibonisa bazalwane okuyilona by the way elafika nani nesonto laqinisa indaba yesonto layiphakamisa kakhulu. Ngoba isonto kwakuyilanga lokukhonza ilanga. Ingakho kuthiwa yiSunday, the day of the sun. Nama ufunda iSunday law yokuqala 321 AD. uConstantine akasho ukuthi ngosuku lukaJesu uthi ngosuku lwelanga. Kwagcina kwahamba isikhathi umunye umbishop wasebandleni eRoman Catholic Church ebona ukuthi cha amaKristu ngekayithande lento kuthiwa usuku lwelanga leli. Wayishintsha wathi cha usuku lokuvuka kwenkosi. Inkosi ithe akhonzwe ngalo. Kodwa akhona evesi elodwa la kubonakalayo inkosi ikhuluma lokho. Inkosi mayikhuluma bazalwane ikhuluma ngamavesi. Inkosi ikhuluma ngamavesi. So isiko leli nje elivela kwibandla laseRoma noba kobaba baseRoma. Isiko lobaba njengoba besho ama-Roman Catholics athi the traditions of the father. Isiko labo leli. Sike siyifunde yonke lento bazalwane engiyikhulumayo ke. Angifisi ukuthi ngigxile kuyona. But ngisho ukuthi bazalwane isiko elenza ukuthi umuntu achithe umyalo kaNkulunkulu ukuze aligcine. Baba khona ke abantu abathi hayi cha ngoba nginebandla ngikhonza ngesonto angifuni ukuhlukana nabangani bami nani ngizokhonza ngesonto ngesabatha ngibese ngiyaphumula nje ngihlalele ekhaya ngizoligcina kanjalo. Inkinga ngalokho bazalwane ukuthi isabatha
akukona kuphela ukuthi kumele ungenzi lokhu kumele ungenzi lokhu kukhona okumele ukwenze futhi nangalo isabatha. Aselincwadi kaLevi 23 verse 3. Angisho bese ngiyifundile kaJesu bese ngiyishilo ekaJesu kuLuke 4 verse 16 evumelana noLevi 23 verse 3. uJesu uLuke 4 verse 16 ukuthi uJesu wafika eNazaretha waya esinagoge waya esinagogeni ngesabatha njengokwenza kwakhe. Lithi iBhayibheli lesingisi as his custom was. So njalo uJesu yesabatha waye esinagogeni bese mayiphuma esinagogeni ahambe ahlangane nabantu lapha abantu kanjalo. Kodwa lithi iBhayibheli kwakukwenza kwakhe loba into ayijwayele ukuyenza wayithathaphi ngoba yinto bazalwane umyalo owawubekwe nguye uJesu imbala engakafiki la emhlabeni. Asifundeni nomyalo kwincwadi kaLevi 23 verse 3. Imithetho yemikhosi. Umsebenzi uyakwenziwa izinsuku eziyisithupha, kepha ngosuku lwesikhombisa kuyisabatha lokuphumula okozothileyo, umhlangano ongcwele, ningasebenzi msebenzi. Kuyisabatha kuJehova ezindlini zenu zonke. Naye bazalwane, nayo into engifuna siyibone. Kuthiwa lana ilanga lesabatha lesuku lesikhombisa kuthiwa ilanga lani na lomhlangano onjani ongcwele, holy convocation. Ngolimi nje lanamhlanje singathi ulanga lokukhonza. Ulanga lokukhonza sabatha. uNkulunkulu akusho thina. And you know mongalaleli leli vesi awubi nalo ivesi umuntu ingakho abantu abaningi mabebuzwa ngabanye. Ngiyakhumbula nami ngizothi ngithanda ukuguqula abantu babe bangibuza namhlanje bathola abantu bekubuza bethi kubhalwe kuphi eBhayibhelini ukuthi kumele sisontweni. Mina ngiyakholwa kodwa angisonti. Abaningi abantu abasho kanjalo bathi kusho kuphi eBhayibhelini ukuthi kumele sisontweni. Umyalo uphi? Nangu umyalo. Mawuchitha lo myalo awubi nawo umyalo osho ukuthi kunelanga elingcwele futhi ngalo langa elingcwele kulona ilanga lokulala ilanga lokuya esontweni. Nangu umyalo uwo lona kuphela. And then kube khona la umpostoli uPaul esikhumbuza khona ukuthi singawushilo umyalo. Yayizwe lona bazalwane. Mawufunda kumaHebrew 10 verse 25 uyasikhumbuza ukuthi ningawushilo umyalo. Abantu abaningi bajwayele ukuthi hayi lento iKwiTestament elidala. Bazalwane, iTestament elidala liphethe amaqiniso abalulekile nakulolu suku lanamhlanje. Uma ngabe kuthiwa lichitha iTestament elidala ngeba asimazi uJesu ukuthi yiwundlu likaNkulunkulu elisusa isono. Ngoba amawundlu la awesusa isono sikwazi kuTestament elidala. Sayezwe lona bazalwane. Ngeba sikwazi konke lokho. Nalesimo siphethe ukufunda ngaso sabantu abafileyo. Ngeba sazi uma ngabe bethiwa liki iTestament elidala. La uNkulunkulu ebachazisela abantu ukuthi cha akwenziwa lokhu nalokhu. So kuningi bazalwane impela kuyiqiniso ukuthi cha eKwiTestament elidala okwadlula okwagcwaliseka makufika uJesu. Kodwa kuningi futhi okubalekile ukuthi namhlanje sikuqonde. Mawufunda incwadi yamaRoma 15 verse 4 kuthiwa lezi ezalotshwa kuqala zasilotshele thina. Sho njalo iBhayibheli ukufundisa thina nokuyala thina. Namafunda futhi koba seKorinte bokuqala 10 liyasho iBhayibheli mafunda verse 11 lithi bazalwane lezi zinto ezenzeka kubo zenzeka ziyizibonelo futhi zilotshelwe thina esiphila esikhathini sokugcina. Bazalwane ngisho ukuthi ungaboyisebenzisa leyo nto ukuthi ayini iTestament elidala. Naku manje umpostoli uPaul incwadi yamaHebrew 10 verse 25 ukhumbuza abazalwane ukuthi bangakhohlwa noma bangayeki ukwenza lento elotshwe kuTestament elidala. Ukuthi kunelanga elingcwele kunokuhlangana okumele kwenziwe. Ningakuyeki ukuhlangana njengoba kuwumkhuba kwabanye ukuthi bawuyeke. So ngisho ukuthi bazalwane lokhu ukuthi mhlawumbe ngizohlala ekhaya then ke ngikhonze ngesonto kodwa ngesabatha isisuku nje lokuhlala ekhaya ngiyifundele iBhayibheli akhambiselana nomyalo kaNkulunkulu. And uNkulunkulu isizathu ukuthi ayiyale kanje bazalwane
uyazi ukuthi kuningi okuzuzayo ngokuhlangana nabantu abanalomqondo osuke unawo. Then number 2, uNkulunkulu yazi ukuthi isabatha noma ilanga lelingcwele liyoba ngumthwalo, yazi alizobakho mnandi, lizoba iburden. Mawukuthi nje yazi ukuthi ngaleli langa ke yileli langa nje engifike ngiyivalele, angikhulumi namuntu, ngifundela izwi. Ngoba uzofunda mhlawumbe uphinde ukhathale, ungafunda 2 hours 3 hours, but kuhamba umqondo ukhathale. But ezikhona ukuhlabelela, ukukhonza nani kanjalo, siyibona nibazalwane. So engihleze ngikusho kubantu ukuthi isimo masikuvumela kumele ilanga elingcwele uhlangane, ngoba uthi uNkulunkulu ilanga lomhlangano ongcwele, kusho uNkulunkulu bazalwane. Izwi noba inkolo yeqiniso ukuthi umuntu enze into ekhulunywe nje uNkulunkulu, ubemthanda uNkulunkulu. Now nalinye ivesi asike silifundeke leli, very very important, ngoba Colossians chapter 2. Ngilichazile la bese Roma bazalwane, asifika kulona nje Romans 14 verse 5. Abantu sebekhuluma ukuthi hayi omunye umuntu ubeka leli usuku kunaleli, omunye abeke leli kunaleli, omunye athi insuku zonke ziyafana, athi wonke umuntu akenzele wakubona enhliziyweni yakhe. La umpostoli uPaul ukhuluma ngeensuku ezibekwe ngabantu, kodwa bese sifundile thina ukuthi isabatha libekwe uNkulunkulu, libekwe ngabantu. Khuluma ngosuku olungcwele, ayikho into ongayifunda bazalwane ezwini engenza ukuthi lesasibusisi safaka kulolu suku siriveseke, ngoba akukho uNkulunkulu ke waqhamuka wathi manje lesasibusiso nolabo obungcwele engangibike kulolu suku. Ngithi abantu abaligade ukuthi usuku olungcwele lolu, manje babungcwele sengiyabsusa, sengiyabirivesa. Ayilikho ivesi elinjalo ukuthi waqhamuka uNkulunkulu akhuluma into enjalo, ngeke uzulithole. So ngisho ngihlele ngibuza impilo ukuthi-ke indaba upho thina sizirivesele, futhi angibuze kanje, indaba silandela uPhapa mayithi yarivesa, silandela uPhapa umuntu nobaba-ke abadala kwi-Roman Catholic Church abayiqhuba yonke lento, yazi ebayilento eyiyona manje. Sike sizathu sinekumarong, kuColossians. Sengaqeda bazalwane ngaleli vesi, sengizochaza nje okunye mhlawumbe ngizochaza uma ukuthi kunemibuzo, but asiyeni kuColossians, ivesi elidala abantu. Colossians chapter 2, so kuverse 16. Ukuxwayisa ngezifundo zamanga. Ngakho makungabikho muntu onilahla ngokudla nesiphuzo, noma ngemikhosi, noma ukwethasa kwenyanga, noma amasabatha. Verse 17. Okuyisithunzi nje salokhu obekuzakuza, kepha umzimba ngokaKristu. Amen. Nampostoli uPaul lana ukhuluma ngezinto, ukhuluma lana ngenyama noma ngokudla, neziphuzo, ezikhuluma ngemikhosi nangokuthwasa kwenyanga nangamasabatha. And then athi umpostoli Paul uthi lezi zinto zaziyisithunzi sento ezakuza, kodwa umzimba kukaKristu. Umuntu uzothi ibuka-ke manje, yayizwa kithini iBhayibheli ithi isabatha alisenamsebenzi. Angazi noma ngiqale ngokuphi, zimbili izinto la. Number 1, akasho la ukuthi alinamsebenzi, ukuthi nje angabikho umuntu ozokujaja ngalo. That's the first point mhlambe singayibona. Number 2, uPaul akakhulumi lana ngaleli sabatha losuku lesikhombisa. Umuntu uyongibuza ukuthi awuwazi ngani. Ingoba bazalwane, mawufunda iTestament elidala kwakunamasabatha amaningi ahlukile. Mhlambe mawuthatha isikhathi ufunde nje incwadi yeLeviticus 23, ngizokwenza isibonelo mina ngalasabatha. Ngelanga lesi-14, the 14th day of the first month, Leviticus 23 wonke lenguxoxayo, 14th day of the first month kwakuba iPhasika, Passover. Ilanga elilandelayo, 15th day, kwakuba ilanga elibizwa ukuthi usuku lesinkwa esingenamvubelo, the day of unleavened bread, the first day. Lelo langa lelo laliba yisabatha.
Kodwa manje lelo langa, it was always on the 15th day of the month. Siyazazi inyanga zinjani neinsuku zenyanga zinjani. Ziyashintsha izinsuku. I-15 zakulo nyaka zingaba ngoLwesihlanu. Zonyaka ozayo mhlawumbe zibe ngomgqibelo, zomnye unyaka zibe ngesonto. Yena izolo ngisho bazalwane. Kwakunjalo-ke nasesirayeli. I-15 zasiba noba ngoluphi usuku. I-15 zenyanga yokuqala mazishaye ngolesibili kwakuba yisabatha nolwesibili. Sayizwa leyo nto? Konke lokho yisithunzi esikhomba kuKristu. Kwakuqhubeka futhi kube khona ilanga ngizothi yini ngesiZulu, ilanga lokubuyisana, the day of atonement, nalo lwaluba ilanga leshumi kwinyanga eyesikhombisa, 10th day of the 7th month, nalo lwaluba yisabatha. Kube khona imikhosi yamatende, the Feast of Tabernacles. Ulanga lokuqala lelo mkhosi laluba yisabatha, nelanga lokugcina lakhona lalifike libe yisabatha. Kwakuba namasabatha amaningi, but la masabatha aweba khona noba ngoluphi usuku la evekini, noba ngoMonday noba ngonini, but isabatha elangcoliswa uNkulunkulu alibeka eceleni yileli losuku lesikhombisa, leli alifake kumyalo eyishumi. Ingakho uma uqaphela la masabatha engikhuluma ngawo akekho kumyalo eyishumi, number 1. Lilodwa isabatha elisemyalweni eyishumi. Then number 2, into echazayo la ekubekisela obala ukuthi uPaul la ukhuluma ngalamasabatha lana amanye, hayi ngaleli losuku lesikhombisa. Yingoba kuverse 17 uthi lezi zinto lezi azibalile lapha kuverse 16 uthi ziyisithunzi salokho okuzofika, kodwa umzimba ngokaKristu. Nabazalwane, izinto eziyisithunzi yizinto ezangena emva kokungena kwesono. Mhlawumbe sike sikubuke lo senincwadi yamaGalatiya. Bazalwane, sengizoze ngeqe isikhathi, asiyekeni okunye ngizokhuluma mase sinemibuzo mhlawumbe. Kodwa nje ungabhala phansi amaGalatiya 3, I think uverse 24. Uyasho umpostoli uPaul ukuthi umthetho wangena ngenxa yesono ukuze ukwazi ukusisa uKristu okuyena isithembiso oyena imbewu eyayithenjisiwe ezosindisa abantu. Ubeka nje kanjalo. So kunomthetho, umthetho wemihlabelo, umthetho lamasabatha engikhuluma ngawo. Lo mthetho lowo umthetho ongekho singakangeni isono, ongekho eEden umthetho ukuthi akuhlatshwe singangeni isono. Sayizwa lento bazalwane. So umthetho wangena ngenxa yesono, lo oceremonial usikhomba kuKristu. Kuyazwakala bazalwane, umthetho wokuhlaba, umthetho lamasabatha engikhuluma ngawo la. But kukhona imithetho eyayikhona singakangeni isono. Leyo mthetho ayisona isithunzi ngoba yayikhona singabiki isono. Imithetho eyisithunzi yile mthetho eyisithunzi sikaKristu ekhomba kuKristu, azothi uKristu mayifikile leyo mthetho idlule. Kuyazwakala bazalwane. Yonke le mithetho, imithetho yokusoka, ingakho manje mawuphenduka, mawuguquka awuphoqelele ukuthi usoka, awusoki. Asisoki manje ngoba konke lokho kwakuyisithunzi sokusoka kwenhliziyo. Kodwa konke uNkulunkulu asitshene kona singakangeni isono kubalulekile ngumthetho ongajiki lo bazalwane. And awukwazi lo mthetho ukuthi uwuchithe uzenzele intando yakho abe uNkulunkulu esibekele ezwini lakhe. Naw lo mthetho awugcini ngoba uthi ngiyugcinela ngoba ngifuna ukusindiswa. Yezwa bazalwane, ugcina ngoba uthanda uJesu, ufuna ukwenza intando yakhe njengoba uJesu ongithandayo uzokwenza intando yakho. Ngizobuza ngithi ikephi la kulotshiwe eBhayibhelini ukuthi intando kaJesu ukugcina ilanga lesonto? Asithi-ke uthi mhlawumbe uyachitha umthetho wesabatha. Kulotshwe kuphi? Ngoba mina ngizoyivula indawo yesabatha la eBhayibhelini. Njengoba ngiloko ngiyivula Old and New Testament. Kulotshwe kuphi ukuthi intando kaJesu ukugcina isonto? Njengoba sigcina isonto nje manje singamaKristu amaningi sichezukile kwisabatha kaNkulunkulu. So bazalwane, umuntu othanda uJesu uzokwenza intando kaJesu.
ngisho noba ibiza ukuthi kube khona izinto olahlekana nazo, noma kunabantu olahlekelana nabo, noma kune-convenience obuseyijwayele ulahlekana nayo. But umuntu othanda uJesu uzokwenza intando kaJesu, ngoba njalo uma icabanga amanxeba asezandleni zikaJesu uyathinteka ukuthi yeyi, uJesu wadela konke, wahlukana nobaba. uJesu washiya uNkulunkulu ubaba ezulwini, washiya iingilosi bezimkhonza, eshiya into engesona ngisho isono, eshiya okungokwakhe ngelungelo. Wenza uJesu azohlupheka, waphila impilo bazalwane uJesu yokuzonda ekusondezelwa phansi. Angishathi umhlaba ungamfuni uJesu. uJesu umhlaba waqala ukumzonda ungamfuni esazalwa. Zonke ezinye izingane zizalelwe emizini, zizalelwe emakhaya. uJesu lithi iBhayibhile ngesikhathi ezozalwa kuthiwa yayingekho indawo yabo uMaria noJosefa ezindlini. Kuthiwa nasi isitebeli samasha. Kwathi kusuka lapho uJesu wazingelwa, kwaze kwafa ingane ngenxa yokuthi kazanywa ukubulawa uJesu. Ukhona umuntu angashiya izulu indawo enhle kanje eze emhlabeni lapho azofika ahlupheke kanje, kungekho ngisho indawo azozalelwa kuyo, athi noba seyizaliwe bafuna ukumbulala? Uyedwa nguJesu. Umuntu ongayifaka kwinto enjalo eyibukile ngoba efuna sisinde. But thina nako sibambelele kwizinto engezona ezikaJesu, ngenxa yokuthi siyinqena ukuhlukana nalokhu nalokhuya. Bazalwane, uJesu wadela konke ngenxa yethu. So nathi kumele kungabi yinto ngizothi nenzima noba emangazayo makukhona okumele sikudele ngenxa yayo. uJesu ufuna ungilandela, uzothatha isiphambano sakhe angilandele. Ake sibhaleni ngomkhuleko. uNkulunkulu, ngegama likaJesu siyabonga Baba izwi lakho, usifundisa ngalamasiko amabili, isiko lokukhuluma nokukhonza abantu abangasekho, naleli siko lokugcina ngcwele isonto. Amasiko angasekwanga ezwini lakho futhi aphikiswayo izwi lakho. Amasiko enza ukuthi sichithe umyalo wakho ukuze siwenze. Bonisile uNkulunkulu nothando. Namanje Nkosi usibonisa, hayi ngoba Nkosi ungasifuni, usibonisa ngokusithanda futhi. Hayi ngoba Nkosi uzama ukusiphoxa noba yini okunye, kodwa nje ngokusithanda. Siyakubonga Baba, ingakho uthi angibonge. Siyakunxusa Baba usenze siqonde esingakuqondanga namhlanje, usisize Nkosi siqhubeke sikhule ngokuqonda. Cela konke ngegama likaJesu Kristu. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just